so kule video so react kuyona uSpillion bamkhombe ngespa, which is crazy. But before we react to this video, please don't forget to hit the like and follow button for more content. Let's go. There's another studio, my boy. Ay, tingwale. Lunguzam jaya, mdala wingani, musubekwa. Mama ngimshele. Shele. Kanjani? Ayinge. Sipindwa philisa. Siyaphilisa lesekwa baba. Siyaphilisa lesekwa baba. Nana, kancane. Ay. Nana, Faith, yazi ukuthi ngichazana. Ngiyathanda phela Faith, sithi Faith. Ay bon. Ay bon, uzomenzani? Ibhadi leli. Cabanga ukuthi uzama ukuphezulu queen yahleka. Angeke bani. Ay bon, uzomenzani? Ayibhadi leli njaya. Zangaphinde umkhulumisa. Yabo mfethu like zihloniphe dog. Omitheni bethu ikuthatha kancane umzibe dog, like akame kancane phela, not like uspecial or something, but you know what I'm saying, like zihloniphe. Abe nje iqwaba balingisizile nje emotional. Ngitheni angikaze ngiyibuke le video kodwa ngitheni thegwa babalasi bafethu damage. Khuluma nami bhuti, ngidlalela. Hayi yazi inhliziyo yami kayibozi, angazi noma ngiyafuna ukwazi ngayo lento noma cha. Usufile kuseni. Siyenza lento. Yazi ngizashona. Yazi mawungathola ukuthi yonke lento le yiqiniso. Yazi ngizongcwaba. Sesineminyaka sithandana no-Amanda. Ngikhuluma nje usezoqeda e-university. Sengalobola ngisho ukulobola. Kodwa ngizwa ngandlibanye ukuthi uyangifebela. Ngiyaxolisa ukusebenzisa amagama asandla manje. It's okay. I understand. Amanda, ayikho into engamenzeli yona. Ngimenzela yonke into. Then I deserve I deserve like mfethu abo mina angani mhlawumbe ukuthi mfethu ngumjito relaxile or something, but like uma mhlawumbe nginemali mhlawumbe kwenzela yonke into and I find out ukuthi angichithele, like angazi like ngeke ngidile mfethu like abethi ngirelaxe kakhulu inkinga yami. Ngirelaxe kakhulu like okay mfethu dlala imali yami, okay sure mina nawe mfethu phelile like uzongichazela okay qhubeka okay uzoqoqa into zakho ucongihambela phela mfethu like ngaze ngiyibulale like awungeke bana semanje nami. Yazi khuluma nje sezoqeda i-university. Ngabo alawa anything uthi mosha usuku lwakho leyo nto awuyenza ngibe ikhokhelwa yimi.
Le ntombazane sothelelana neminyaka. Wayilobola. Futhi wena ukhokhela evasithi. Impela ungizwe kahle. Kunjalo. Hambo atheni imali dog. Post isixobeni ngalomsebenzi enenzayo. Ngithe cha, angingabe ngisacucuza. Kodwa bengithi ngizofica abantu abakhulile. Ngiyamangala nje manje izingane kangaka. That's the problem. Ala la inking. Eqala la inking. Nina besane nitshela ukuthi sisayi okay vele sure sizona izingane but come on ningasithathe kanjalo. Ningasithathe kanjalo. Hayi ngeke phela. Awu. Ngeke bafethu. Like Abathi nyawaza aba 2K. Nyawaza aba 2K bafethu. Ayanwazi. Sembonile. Awuthe ente nje ethi ama 2K anwazi. Ephethe. Hey. What yabethu? Sazi yonke into. Well not yonke into but kodwa come on bafethu. Ngabo two bafethu si intwana bafethu zokusiza bafethu. Yabo isikhathi sethu lesi. You feel me? Isikhathi sethu lesi bafethu. Lesibhayizela. Iminyaka isho lutho esikhathini samanje. Shi. Isho lutho indaba yomnyaka. Angazi indaba ngihapti kanje bafethu. Angazi indaba ngihapti kanje but yo le episode so far so good you feel me? Episode 15 season 9 like bonje man sanendaba masenga react nje abafana deposit episode ba season ba senga react nje mfethu. Yabo leyo ngifuna ukupush content beze bebuye nkosinathi nje if you watching this what vele ngazi uthi ayibuka but if you watching this for some reason ngicela mfethu ungi-add phela nami mfethu ngilonga inswebhu ngoku-add nje inswebhu okay Ngamncane ngokweminyaka. Kodwa umdala ngengqondo. Umdala ngokweminyaka. Kodwa ingqondo kancane. time shit. Ayi. Angithemba ukuthi angeke ngimoshe enye imali yami la kunina. Le. Sokuthelela yonke into oyifunayo. Sinika isikhathi esincane nje. Shosho yamazi lo mjito utsukubo. Sho ngiyamazi. Asifika lapha eRipking. Sikhuluma iduri. Yeah. Masosho. Nawo siphunga nomkhondo. Ihlome hlasela. Hayi ngalamathu abana serious kangana. Ngeke uzongibona lokho ngihambe ngithi. Like Red phela ngiyazi ukuthi baya extra. Okay. Okay, mafika lapha uchaza lutho. Selempama nje kuphela. Yo. Shosho. Ngibuza lutho. Ya, akahle sho mjito. Is it a toilet? La.
Angeke ngiqede le episode bafethu ngeke bafethu. Hawu. Aba ngithethe uzobhonga lo muntu. Ngizwile. Like what the fuck? Iterando kanje kosinathi mfethu akwahle wena. Is it a toilet? Sure mjidi. Ngidublela nehlele. Hawu. Hawu. Hawu lo mjidi. Abuzi lutho nje ufike uhlaba impama. Shwari ntombi. Wahlukana. Uzoba nenkingi. Hayibo mama mjidi ba intombi yakho uthi usakhuluma. Mina ngihlangana nentombi yakho. Ntombi efana mjodo. Fana etobolo. Esihleli. Wahlukana ntombi yakho. Uzoba nenkingi. Nje sonke umdubule ethekeni pho. Ethekeni. Mina ngenze nje kumjidi. Liphusa lami nje kumjidi mina. Awuphela wena ngaqonda ethekeni yakho. Akhe musulu lokubhizi khuluma khahlela le nto le lokhu ibhizi okhulumisa kwanyoni. Yazini ngimkhahlele. Lesoka shosho. Phezu kwakhe inkabi yami phezu kwakhe. Ngithanda wena mina. Ngizama mfundisa. Sinkwenzele isibonelo. This is a very good example. I am out. Hawu bazosiza wena nje dog. Ngiyakuthanda yazi. Nami ngiyakuthanda. No. Ngiyamazi la mjidi. Ngiyakuthanda yazi. Nami ngiyakuthanda. Ana makuthiwani uyena. Hey, kuhleke. Kodwa kusomela uhlukana le bar yakho le yaselokushini. Hayi, ungasithatha isikhathi sakho akujayekile. Take your time. Hayi, ngizohlukana naye vele. Njengoba ngizoya ekhaya nje. Nazo-ke. Hey. Hayi, usale kahle. Mina sengicela ukuhamba. Emhlabeni onzima yazi. Kodwa basathembakele manje. Asnazo. Yabona sinazo in future. Ngizobe ngihamba nawo nge-BMW. Sayidusha one way. Ake mfana, lento kokuba lethu bami ngibhasekile. Haya ngizwa. Wesiphathi cishe ngishayisa. Angixolise ngalapho. Ukuthi basila vele abanenkinga ngapha endleleni. Kwaphoqa ukuthi vele ngilikhanda yabo. Kanti buyele benenkinga ngibhasekile lakho. Hayi into encane unganaki. Okay boy. We are here. Ithi indaba. Ithi indaba mina nawe sifanelene. Misingayeka lamakhanda ethu. Sathandana kahle kabi. Thabshi. Kanjalo nje. Ufuna athini wena? Yes. Ufuna ukuthi athini?
Amantombazana nimeli kancane vele niyazi ukuthi size ngani nje. Angivele niyazi ukuthi size ngani. Manje ufuna sithini? Ake sengiqambela amanga manje abuka phe afana hayi. Sebenza ngesikhathi manje. Amajita ova umlomo wathi ahleze thina nawe sifanelene. Ayo engindaba amajita ngoba uqamba amangaki lapho. Hayi vele beyigoqa lapha amajita azasho lutho. I know. Into ethi majita nje inganekwane. That's more last nas. Sicangena imjita emajitheni. Yazi ngiyaqala ukuthanda intombazane kanje. Amanga. Ngibona wena vele ngizidlisa ngishaya ngamandla. Give me one reason. Why should I date you? Just one. Ngoba muhle. Ngoba ngiyakutha. Hafuthi izathu zodwa come on jam. Yazi answer yakhe kuwena. Sibuza ukuthi why ngishela wena wedwa konke amantombazana la intuzo. Okay. Ya bethi antsikwena. Izibuzo uthi indaba ngishela wona. Ko wonke amantombazana la eclassini. I mean ala esikoleni. Okay, aqinisa. Why? Because you are amazing. Not just amazing, but amazing. Oh, I'm amazing. But angikho muhle. No lies detected. You know what? Kaba ngisakhuluma nawe mina kuba umfana sweet. Lokho lebhize ngincoma la. I think the more ngidelela, the more I fall in love. I'm like a plan like friend now. I need a cool like friend now. Congratulations. I'll pass a feeling that missing me. Oh! I tryna come down for the last time. You and I coming from the north side. Lava on a manga, we both know. But it made another combo. Manja, come on dog. Come on dog. Yazini, sacongikarisha kancane ibhasikili lakho. Phela umbani sokugrava kanjani sisibadala. Hayi okay gorgeous. Uzola. Ngamzwa na ubhuti wabantu. Isikhathi samanje. Athi ngicela khona ubasingile. Yes. Like my singing free dog, like you know. Uyazi Just telling. konke engathanda sikhulume nje kancane. Amanda. Kungani ungijolela? Yazi, after yonke into engenzela yona. But still wena uyangifebela. Hayi boMondli. Mina nokukujolela. Ukhuluma ngani ngempela? Yazi, angikholwa ukuthi mina ngikhokelela ukuthi uhambe uyofunda evarsity. Khona sizophila impilo engcono. Kodwa wena mawufika ubona amadoda. Angigcini nje lapho. Imali yerent uyikhokhelwa yimina. Imali yokudla nginginikeza every month. Yini engakwenzeli yona Amanda? Uqomelana. Umfebelelana Amanda. Umfebelelana. Ngiyaxolisa Mondli. Bekuyiphutha. Akwazi. Iphutha. Akwazi. Aningi amaphutha, uthi iphutha lokuchitha. Kwazi. Kona konke ungangitshela kona ungangitshela ukuthi uqome ngephutha. Hayi okay Mondli. Angisakufuni. Ngiyabonga ukuthi ungikhokhelile imali yerent. Ma.
Awona lento I messed up dog. It messed up. Okay, Mondla ngisakufu. Ha, like kodwa. Ha. Ngiyabonga futhi usungikhokhelile nezifundo zami. Kodwa angisakufuni. Mina abo manje menzo hamba like ngoba imina. Abone yonke angisho ukuthi wena kumele uhambe. Kodwa ngoba imina menzo okay show mfethu samfuna okay show. Phome kanje. Yebo leyo nto. Ngicela imali yami yamalobolo ukube ku possible ukuthi ngiyithole. But angazi. Understandani. Aseke page nelodwa. Mina ngeke ngisakwazi ukuthandana nawe. Awusaseyo ne type yami. Ngiyaxolisa Mondla. Amanda. I-type. Ukhuluma ngani mawukhuluma nge-type? Usho ukuthini mawuthi mina angisayona i-type yakho? Mina ngifuna umfana ofundile. Satan. Wena. Ufundiswe yimina. Namhlanje ngitshela ukuthi awusangifuni usufuna abafundile. Yazi ngihlezi ngizwa kuthiwa ungambulala umuntu wesifazane. Bathi wena sifebe uyadeserve ukufa. Into engaka ngiyifake kuwe. Yazi kube kuthiwa nje mina ngikaze ngifundise wena ngabe nginomuzi. Ngabe ngiyadrive nginemoto. Ngabe ngikude kabi nempilo. Kodwa yonke imali yami ngayifaka kuwe. Namhlanje ngitshela ukuthi ufuna abantu abafundile awungifuni mina. Ngcono vele ufa. Amanda. Ayokuthola. That is messed up nokala. Mali rent, imali yokudla, imali university, imali yokuluka. Manje uthi isikhathi singanani abasitsheli mhlawumbe for 2 years kodwa ngeke even 1 year umkhulu Sukala Kumele wazi. Ngeke wayidonsa lo trigger le phelile impilo yakho. Uzomela ukhethe. Ukuba umbulala ubhahlethela iminyaka. Noma uqhubeka nempilo yakho. Sinzima lesimo ubhekene naso njengamanje. Kodwa kuyomela ibambishisa njengendoda. Ngoba egcineni wena zobaranga kuyo yonke lento le. Wena thunda yonke lento okhuluma ngayo awuyazi. Sonke lesimo engene kusona khona. W acting, man. W acting, I'm not gonna lie, bro. Amantombazane afana nayo. Enzothi silashe lesifun sethu thina amantombazane. Hamba mfethu isameluni. Isacabanga sipiloni. Ish yo. Ubeqhomisile inhlamvu. Yo. Sengizithwamba mfuni. Sengikhona manje ufunani? Ne? Namhlanje anginamfono. Ingenxa yakho. Wena watshontsha ifologo yami la ngangifihle khona. Hawu, taqala ngale. Wasingasho ukuthola. Angeke sadlula kule. Singakuyilungisi njengamadoda. Njengamadoda. Cha uthi ukuthi njengamadoda. Kuzomela sibe nempi. Impi phakathi kwami nawe. Ishashalasi. Kulempi mele kube khona mina nawe kuphela. Khona kuzothi mase ngokuyishaya kungabikho ukulamulela. Isho isikhathi nosuku. Sathana endeni. Khona sokukhombisa ukuthi ngoba uzozwe ngathi uyahasha. Sazi kusini egroundini. kuzomela ngandi intambo zami. Mkhulu.
ngisabudla. Leyo muthi mfethu, yabo leyo muthi mawona ngabe uyisebenzisa dog. Yeah, ngizandla zakho bekushaya. Imashi nje dog. Noma umshaya, ujabule nje dog, you feel me? Now that's going to wrap it up for today's video. If you enjoyed the video, you know what to do, my dog. You know what to do. You need to hit the like and subscribe button and check out that video right there or this video right here or click right here to subscribe to my YouTube channel. Me out.